izisebenzo zomoya ezambulelwa inkosi yomoya, imboni uBaba uZulezwe Radebe, are a sacred source that izithunywa reveal to imboni as a means of resolving spiritual imbalances that African people encounter. To validate the genuineness of these spiritual rituals, we witness individuals who come to the Revelation Spiritual Home befakazela ubukho bamandla esithunywa esikhulu kwezomoya zakwantu. Let us take a look. Kuhle masotsha kuhle kubaba inkosi yomoya kuhle. Mina masotsha igama lami ngingumama uThandi wakamkhabela, intombi yakamkhonkosi. Ngizozibongela kumasotsha kodwa angikhonzi nani, ngikhonza la ngishadele khona. Kodwa isikhathi esiningi mengikhona umntanami ukhonza la khaya. Kusuka umntanami esaqala ukukhonza la khaya nobaba esaqala ukusuka la ekhonza khona azovula eyakhe indawo. Ngakuba namaphupho ngaye ngimtshela umntanami ukuthi umntanami ngiphuphe ubaba kwenzeka izinto ezika ubaba uZulezwe, kwenzeka into kanje umntanami amangalathi mama lento okhuluma ngayo ikhona esontweni lento ongitshela ngayo. Lokhu ngiyake nokuvakasha ngabe mhlambe kungama December. Kodwa ke kulokho okungizise namhlanje ingozi le engivelele ngoDecember. Kuthe kulonyaka ophelile ngo2024 ngoJanuary ngaphufa kufika ugoga ithonga lami lizongitshela ukuthi mntanami ngicela uhambe uyobonga kubaba uZulezwe impilo yakho ngendlela akugcinele yona ngayo. Noma ngabe ungenayo imali no5 uphakamise ubonge ngawo. Ngamtshela futhi umntanami. Kwathi ngobo September ngaphinde ngaphuva futhi. Kuthiwe ugogo athi hamba mntanami uyobonga ithonga lakho noma ngo50 uphakamisele phezulu. Uthi ngiyabonga baba uZulezwe ngokungiphathela impilo yami. Ngathi ngamtshela umntanami ngathi ngizothi mengibuya la ngiyakhona umntanami la ngiganele khona eNigeria. Ngifuna ukuya esontweni ngiyobonga ngoba kunefufe lokhulu ngihlupa. Kanti bengingazi ukuthi bengeke ngisabuya. Ngifike khona ngivelelwe ingozi. Mengivelelwa ingozi ngicishe ngihambe emhlabeni kodwa ngiNkulunkulu nangaye ubaba uZulezwe izithunywa zakhe ngihamba nazo sonke isikhathi zingigcine ngiphile. Umntanami asuke lapha ngazi ithunywa zakhe ubaba uZulezwe azofika khona la ngiyangikhona khona angithatha abuye nami la. Ngihamba izibhedlela kuthi ngabo January ngithi ngilele ngiphuphe futhi. Ngiphufa ubaba uZulezwe amile embedeni la ngilele khona athi unjani mama ngithi mina hayi ngikhona kodwa angikakabi right athi phendula ikhanda lakho. Ngiphenduke ngenze kanje ngiphinde ngenze kanje. Kanti bengakwazi ukwenza yonke lento ngoba bengihamba ngibheka iside day1. Bengiphaphama ngaso leso sikhathi ngiphaphama ngiphenduke ngithi kwenzakalani intamo yami siyakwazi ukujika iyele nale. Ngifonela umntanami ngithi hayi ngiyaphufa la. Ngithi ngiyaphufa la ngiphufa ubaba uZulezwe ufike la uthi unjani mama ngithi ngikhona umntanami kodwa angikakabi right athi phendula ikhanda lakho mama ngiphenduke ngibekele nale ikhanda lami sengiyakwazi ukulijikisa njengoba bengakhona ukulijikisa. Athi yena mama hamba uyobonga lento sesiside isikhathi namhlanje ngizosho ukuthi ngibonga emathongeni akithi ngibonga ugogo lapha ekhona ngoba nguye lapha alele khona ofikayo azongivezela imibono angitshele nokuthi ngize ngizobonga. Noma ngabe angikhonzi la kodwa isithunywa sakwezinye indawo angisedeleli ngoba ngisazi ukuthi ngiphila ngani. Ngingumuntu njena kule ngozi evelile ngikufundile ukuthi kungaba khona ukuthi thina singathi singabantu kodwa asiwazi umoya lo esiphefumulayo ukuthi ungokabani. Mhlawumbe kungakho empilweni sibe nezigaba esiphila ngazo nesikhuluma ngazo besifuna impilo. Kodwa inyama le esinayo ngeyomuntu lo omaziyo nomuntu lo uNkulunkulu ambekile ukuthi ucele kuyo yonke impilo yakho ukuthi ucele kuyo ngoba ngikhumbula ukuphaphama kwami ngoba ngaphaphama sengisesibhedlela ngiqediwe yonke into.
ngathi ngiyabonga zithunywa zakaNkulunkulu wami, ngiyabonga zithunywa zakababa uHade ukuhamba nami. Kwaba kuphaphama kwami, nabodokotela bangibuka babuza ukuthi uzokhona ukusukuma, ngathi ngizokhona. Kwaba kugcina kwami ukukhuluma futhi, ngoba nokukhuluma bengakhulumi boma 1 week, ukukhuluma kungaphumeli ngaphandle until ngaze kwaphuma legazi laphumayo ngase ngiyakhuluma ke. Ngithi ezithunyweni zikababa uZilezwe, ngithi ngiyaphakamisa, ngithi amathonga kithi lawa angigcinele yena nangilethela yena nakumntanami ngingamkhohlwa, la mathonga amthumela ukuthi ezosonta lapha, ngithi ngalo 500, ngithi ngiyaphakamisa isandla sonke isikhathi ahlala asemva kwami. Sithunywa esikhulu. Bengikhuluma namhlanje ngithi sithunywa siyaziwa ngoba siyabavelela abantu. Abanye ngisho abahambela. Niyazi ukuthi mengihamba ngigibela ibhanoyi ngenzani ngihamba wonke amazwe. I meet many people. Abantu abanokuhamba nami ngesikhathi abanye babo bangakutshela. Abanye baba khathe siyabo ngithi ngani, hayi cha ngiyabonga baba wangivelela emathongweni ngasinda. Mengibuza ukuthi uhamba kweziphinda bathi cha sizi lapho. Yikho angiyona inkosi yomoya yase Revelation. Inkosi yomoya ephethe isimo seAfrika ngoba abantu bayangivelela eAfrika yonke. Asiqambi lento. Khululeka mama, uyibeke konke. Ingane yakhe kuphi nje? Fisa ngathi ngazi umntwana. Ukhona umntwana wakho la? Ukhona uQueen Isigubudu. uQueen. Hayi kade wayibamba yena kade ela. Kanti ithunywa ziyamvelela nomama phakathi endlini. Fundani bani bakithi. Asiloko sihleli la sihlele into engekho. Sihleli ngoba mele nizifunde lezi zinto. Nibone ukuthi impilo ihamba kanjani. Hayi asikubongele mama. Khuleka isithunywa sihlala sinawe njalo. Ngibonge kakhulu nakumasotsha akhona. Ngaso sonke isikhathi ngijwayele ukuthi noma ngiwabona endaweni yami yokusebenzela ngiwatshela ukuthi masotsha nizethembile kodwa nize nazi ukuthi abantu abanethemba elisebenzayo yithi thina singaye endlini kababa ngoba siyayithatha izifundiso zakhe siyisebenzise ngendlela right. Nine niyaya nizithathe le mfundiso. Nalu swazi kuyashaywa uthi umama thina yithi esithatha imfundiso zakhe senze, nine nihamba khona abanye benu nje niyadlala nje. Kuhle amasosha kuhle. Lo khulumayo ubongani imvelaphi yami ngwaseThekwini. Amasosha ngifikele ekhaya ngo2018 kunzima. Amasosha amaningi ayangazi. Ngifike ngidle emgqonyeni ngilala emgqonyeni ngokubambelela nokulandelela imithetho kaBaba uBhungane umthimkhulu Mangelengele. Masosha ngo-October ngi-applyele iflat eJoshko. Ngo-December 5 bese ngiqede ngisho ukukhokha ukhiye sengihlala kulona masosha. Nomsebenzi sengiwutholile ungcono masosha. Neshumi zami seyiphakeme masosha. Seyiphakeme masosha neshumi zami. Ngiyabonga masosha. Uthi mawufika ekhayeni 2018 wafika usitya emgqonyeni. Yebo mholi. Uhlala ngaphandle. Yebo mholi. Ngilala emgqonyeni, ngidle emgqonyeni, ngilala emgqonyeni. Ungena ndawo okuhlala. Ngenxa yesimo sedlozi. Kodwa walandelela insebenzo zala ekhaya. Yebo mholi. iRevelation izoshintsha impilo zabantu. Kakhulu sosha kakhulu.